Sinibutile ukuthi uthini umbono wenu ngalokukhethwa kwalomceceshi. Umceceshi lomusha weBafana Bafana udzinga isupport yethu thina sisive sala eSouth Africa aphindze futhi adzinge isupport levela kumaqembu ala eSouth Africa kuthi nangabe adzinga badlali bamnikede kude sizokhona lokuphumelela. Viva Bafana Bafana, viva! Siyabonga ukuthi ekugcineni umqeqeshi weBafana Bafana useqokiwe. Ngiyathemba ukuthi uzokwenza kahle asithatha sise ku-World Cup. Ngoba ngabakhona lo muntu lo coach omtsha uthetha ngaye kusezawufana uba abadlali kusezawuba njengaqala. Siyathemba khona okungcono azokwenza umqeqeshi omusha weBafana Bafana ngoba mhlawumbe khona imphumela engcono esesoyithola. Nanoma ke engadlali yena kumqeqeshi idlala abadlali umqeqeshi ngawenza wonke umsebenzi wakhe engicabanga ukuthi umqeqeshi ophumile futhi nawo bewenza umsebenzi wakhe kodwa inkinga amasekutheni abadlala egroundini benzani bona. Hayi umnqozo mawuqine ndenzeka lapha Bafana Bafana. Andiyali ndenzeka lapha Bafana Bafana ndiyafisa nje ukuthi ngase ngaxoshwa abonga bamaphethe isafu. Ngiqale phansi isafu abantu abazi ibhola ngokuthi abantu bepolitiki. Hugo Bros bengikulindele mina ngoba vele thina sabantu abakholelwayo ngoba qeqeshini bakamanye amazwe laba bethu sibabukela phansi kakhulu. UMashaba wathi nomenza kahle ngokuthi nje uphambene nabathize kwisafa wakhonjwa indlela kodwa ebenza kahle. Ngithi inkinga yeBafana Bafana ayikho kubadlali kodwa inkinga iseyikhulwini eziphezulu okuyizona ezithatha izinqumo zokushintsha abaqeqeshi njalo.